Suka okushisa umthandeni Gcokama elisho umfaka amanqaleke lapha ke sememezela ukuthi na kanjani kuyidandi July ke lapha ke iyeza ke ingoma yakhe entsha noma ke izinsimbi zengoma entsha. Siyakhumbula ke ukuthi negushi ke lapha ke iyaqhamuka kanjalo. Namanje ke sethembisile ke lapha ukuthi na kanjani ke lo mcimbi ila afika veze khona izinsimbi ezintsha zomsebenzi wakhe ke ozoba kulonyaka omusha ka2025. Lento abantu abaningi ke bayilangazelele kakhulu ke njengoba sazi lo mcimbi ke ususeduzane ke lapha ke ubonakala ke ushoshela kakhulu. Bafethu ake ngiqale nginibingelela la kusiqiniseko SMS abaqala ukusijoyina leli khasi ngisanambulana ke uma ke uqonde ukungena kuleli khasi ngicela ucineze button subscribe ke uphinde like lama video. Kwasuka ukushisa ingoma yonyaka kaMthandeni ke ejwayele ukuduma kunazo zonke ke sikhumbule ke kuyiParis Lwandle Nkulu ke lapha ke walandela ke ngegushi ke lapha ke kwazoba ke yena Mahu usephinde wamemezela ke ukuthi na kanjani ke kuyona idandi July ke uza nezinsimbi ezinye ke ekuyizinsimbi ke lakho nasuka hamba khona ke nentokazi noma lo asuka ezomlanda amfishare ngaleso sikhathi ke benze ingoma iyodwa. Lezi nsimbi ke azikaze zaphoxa umuntu selokhu lento wayiqala kuyiParis weza kuyigushi namanje ke usathembisile ke ukuthi ke kuyeza lokhu ke abantu abakwaziyo lapha ke uthi abantu ke abahlala balinde ke na kanjani ke kulowa mcimbi kuzobe kunjalo. Asazi ke bafowethu mokunje thina sikuthatha sikubeke njengoba kunjalo ke sifuna ukuqinisekisa ke ukuthi ke awuphuthwa lutho nokuncane kwakhona. Thina ke sishiyelela kuwena ke mbole semakhaya ke lapha ke ungaqhagela nje kusho ukuthi ke ngabe ucabanga ukuthi Gcokama ke loqhamuka nobani kule game.